Okay, no stress. Imboni yamatekisi yaziwa kakhulu njengemboni enodlame futhi enabantu besilisa abaningi. Kodwa uTsakane Nkuna ongowesifazane oseneminyaka eshayela amatekisi asuka eRoodepoort eya eClearwater uthi akazange akuthole ukucwaseka ngoba engowesifazane uma eqala ukungena kulemboni. Mangiqala ibe yaba ngalendlela leyo yokuthi bangidoubt because nomzimba bomncane bongekho mngaka. So abantu bebathi bona abadrivelwa umntwana. Bebangibona ngumntwana esikhathini esiningi. Abazange baba nalento leyo ukuthi ngumfazi bebangibona ngumntwana. Unkuna ukhuthaza abesifazane ukuba basukume bengene kuyo yonke imikhakha yomnotho. Masandeni sibonakale ezabafazi because impilo ngokuthi like uNkulunkulu kubekele yona kanjani. Sometimes ukubekele yona eTexini mara wena usitshela ukuthi industry yamadoda. So you never know ukuthi kusasa kuphetheleni. uThuli Zulu oshayela amatekisi asuka eRoodepoort aya eDobsonville eSoweto uthi ukukhulela emndenini owunebhizinisi lamatekisi ikhona okwatshala uthando lwalemboni. Uthi ngisho abagibeli bakhe abawuvali umlomo. Kunokuthi ba complain banalento okubonga ukuthi isingcono kube sidrivela abantu besifazane. Futhi akwenzeke umgibeli ehle angabonganga. uZulu uthi abesifazane abazimele bebe nesibindi. Njengembokodo ozani sizodrive amateksi. Awuzani sizocheckisa, ozani sizovuka ngo3 yonke lento sibhekane nayo sibonisa ukuthi si strong nathi. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngingunozipho wakwaXaba ngibeka ngiseRoodepoort entshonalanga yeGoli.